Sila workshop enganza kwethu eGugudla mina kanti eduze kwami ufa insizwa kaHlophe le phansi eSouth Coast. Mfana kithi siyabona ukuthi lapha yakamakhutha ninama operations ahamba kanjani? Ama-operation ahamba kahle kakhulu but ahamba kahle kakhulu ama-operation siyabancenga ukuthi ayisicela ukuthi basishiye. Siyafisa-ke nokusondela kwezinye indawo ngoba zisakhona indawo ezomakhelwane ezisanenkinga abantu bokufika. So sizolibele sibancenga nje sibancenga sesifinyelela kubona bonke. So ikona besingakusho nje. Siye sabona insizwa kithi enye video kade impela iningi kuma social media weba inhlangane nenye insizwa enikholela ukuthi isebenzela i-protection fee okanye ivikela abantu enizama ukubakhipha elokishini. Bafo uthinta udaba olukhulu kakhulu bafo engingafuni ukwanda ngalo kakhulu but engingasho kubantu la eSouth Africa abantu base South Africa kune post engigcine ngiyibonile eyisithombe ethema kwenzeka le yanto kwakhona abanye abapost abasho ngekho ngalabo abafowethu. So engingakusho nje mina kakhulu ukuthi ngiyacela ukuthi abantu bakhuluma into ekuyiyona ukuze kungadidiseki uphenyo lalo muntu owalimala wakamasho. So ikona engingakusho nje ngalezansizo leziyana abafana abahlala khona endaweni ababonile ithuba lokuthi uma bethatha le amasenta lawo amakwerekwere bazoprotecta ngoba bebebona bazokwazi ukusi-overpower. Kunzima kangakanani ukuthi ulwa mhlawumbe nokukhipha abangenawo amaphepha kodwa kube kunabase South Africa abasebenzisana nabo? Kubuhlungu kakhulu bafo, kubuhlungu kakhulu ngoba iyona into eyenza ukuthi njoba sisebenza kanjena sisebenza ezimarch and march sizama ukukhipha abantu bokufika basenza sigcine manje kube ngathi asazi sifunani ngoba sijikelwa na abantu ayikuyibona abantu base South Africa bayasijikela impela baba ngakubona abantu. So umzabalazo vele kuba njalo ubona umzabalazo nje uwinwa lethi ilento yokuthi sigcina sisishana sisodwa. So engingakusho ngiyacela ukuthi abantu base South Africa sicela ukuthi bahlehle sincengene abantu bokufika bahambe. Izini mfowethu sesizovala nje okhala ngazo ekuzona ezibanga ukuthi nize nicaba shenxe emalokishini? Bafo yabona uma ungafika elokishini bafo iy'ngane iy'ngane zase South Africa nabafana abadala bancike eduze kwey'tolo thiwa South Africa lezi bacela o2 mothi uvula ibhizinisi lakho ugcina udayisa u60 ngosuku impahla yakho izigcina ibola uzugcina uyeka ukudayisa ngoba labantu banendlela zabo nanokushintsha ama-barcode bayakwazi ukuthenga into esezinakele bayishintsha ama-barcode bazidayise ngelesi price. So wena ozohamba order kaMacro ugcina ungakwazi ukusebenza ngoba kaMacro phela kune price yakhona ngoba bakudayisela izinto eziseva umphakathi ezinga-expire. So niyaqhubeka kaMakhutha nisabahambe? Sithi abahambe kaMakhutha sisakha uhlelo lokuthi singene i-operation manje yalaba abahleli ezindlini ngoba baningi kodwa baseyabetolo bandla bonke basihloniphile bavalile bahambile hayi bavalile bahambile sibathuthile impela senza sure ukuthi balayishe emotweni bahambe. Sibonga. Siyabonga kakhulu. Yebo.